benches. Hayi, nangibizi ngalokho. Ngizothini? Angiphela unomnandi. Noma ngabe yini beyenzeka phakathi kwethu ibe yiphutha. And iphutha engizohlezi ngiyisola ngayo impilo yami yonke. Yini ngempela ehlekisa kuyo yonke lento esengishilo? Yazi into engichaza ngenhliziyo. Ukuthi noma wena uthi awufuni, yona iyafuna, ingakho la. Your information ngishadile futhi ngihappy. Ngisho sibonana phike ngisho nasendlini, ungidlule ngathi angazi. Ngiyakwazi. Ngiyakwazi nje. Ukahle yindaba ungangizwa. Hayi, inhliziyo